mina baba uyangithusa ngifuna uqamba amanga angifuna uqamba uyangithusa ngempela wena baba phela awusafani nenyoka uyinyoka baba sonke lesi sikhathi nje uthule nento engaka inyoka sisendlini baba sisendlini ndawonye sihlala embhedeni owodwa mina nawe kodwa imani namhlanje uzongitshela ekuthenini khona ingane oyangaphandle inyoka hayi baba ngeke baba okokuqala nje baba lalela yabo ubungene baba okokuqala nje usukhipha amagama engingakaze ngize ngiwezwe mina empilweni yakho baba wakhipha kufanele ngiwakhiphe ugonyuluka qilindini kwaphela ukukholwa kuwe baba kodwa kushonephi inkosi yami awungenelela nkosi yami baba kodwa usungazi usho kanjani kufanele ukuthi ngisho kanje wena ufanele nempisi embethe isikhumba semvu la kimi baba yonke lento lokhuluma ngayo awunasiqiniseko Yohlelo silungisa umjolo masikubingelele siphinde sikwamukele nansi enye episode entsha shayo yohlelo silungisa umjolo khumbula ukuthi lolu hlelo ulithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in isoka lazo zonke intombi ezifika la kule show angithi uyakhumbula ukuthi wonke umuntu uma efika la uvela athi sengijola naye ngingazi ukuthi kanjani khumbula ke nawe uma ukuthi unenkinga ezisinto umjolo lula kakhulu ongakwenza sithumelele i-email to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ngizokukhumbuza futhi nangu join la you can join as a member of this channel lokho kuyakulekelela ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithole ngaphezulu kwaloko uyakwazi futhi ukuthi ucontribute ekukhuliseni le channel nangu thanks la eceleni nawe uyakulekelela futhi ukuthi ukwazi ukucontribute ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi ucontribute ngako ukuze ulekelele i-channel yethu ikhule ihambe iye phezulu njengamanje sibheke ku-200k subscribers and sithembe wena ukuthi igoli yami engayisho kuwena ukuthi makuphela unyaka 2035 sobe sihlanganisile which is 1 million subscribers izobe seyenzekile khumbula ukuthi sinenkampani esisebenzisana nayo ebizwa ngokuthi iSiyaza Media so uma ukuthi ke ufuna ukushuthela umcimbi wakho ufuna ukwenza ama live screening umshado imingcwabo awufuna yonke nje into ethinta ikhamera phakathi noma ukushutha ungakwazi ukuthi ubathinte nanka ama details abo la ngezathi mhlambe nami uyangidinga ukuthi ngibe khona endaweni yakhe esigameko mhlambe ngifike ne sound I can be MC I can be DJ depending ekutheni wena ungidinga ukuphi ungakwazi futhi ukuthi uxhumane nami ngokusebenzisa izinkundla zokuxhumana noma i-email address udlalaMatifane@gmail.com njengamanje asambe siyobheka ukuthi ngabe indaba zabantu zihamba kanjani mase siyabona ukuthi silungisa kaphi ngiphelezele sibabone Sanibonani igama lami ngingusipho wakwaNxumalo ngibhalele kulolu hlelo silungisa umjolo ngicela ningilungisele inkinga yami nomama wasekhaya izinto azihambi kahle Siphinde sikubingelele embukelo wahlelo silungisa umjolo njengenjwayelo uyazi ke make sahlala kanje phansi siwe sikhuluma indaba eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo eNingizimu Afrika nawe mhlawumbe uneyinkinga zomjolo lula kakhulu ongakwenza thumela i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com owenze njalo kwazi ba mhlawumbe kuma episode wethu alandelayo sobe siphethe wena sikhuluma nawe sibheka nendaba yakho ukuthi ihamba kanjani uyazi ukuthi before siqala isho yakho sike siqale sibhekeke kubaxhasi behlelo lwethu ezibhethi ngokuthi sikukhumbuze ukuthi ngo50 nje wakho oyisana bonus ngokusebenzisa futhi necode ewumjolo which is UMJOLO that is UMJ OLO umjolo mengabe wenze njalo ke hamba uye kwi-app ufike udownload i-app yakwa EasyBet uregister ngalokho uzokwazi ukuthola 15% weekly cashback u50 sana bonus no150 first deposit match so mengabe ungena nje kwi-app yakho noma usebenzisa ifoni yakho download le app yaka EasyBet ikhona ku-Android yatholakala ikhona futhi nakuma iOS ukwazi ukuthi ube nayo then uregister khona uzothi noma ngabe wenzani uyabheja konke okwenzayo usebenzisa icode yethu umjolo uma wenze njalo izinto zakho uzobona zizoqonda futhi ke yonke into yenzayo izohamba kahle iqonde noma kanjani asingene kodabeni lethu siliphethe njengamanje uyazi ukuthi mengabe sihleli phansi suke sisolungisa indaba eziningi ezithinta imjolo ehlukahlukene njengoba bese ngishilo igama lami ngudlala Matifane tatewe sawubona babhuti njani bhuti ngiyaphila kunjani ngiyaphila nami bhuti I know siyathokoza ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni sokhuluma nawe sazi kabanzi ngawe kanjalo ke nanokuthi kungani uzitholula namhlanje mhlawumbe siqale ekuqaleni uke wangizwa ngi-introduce ukuthi igama lami ngudlala Matifane usisi yena ungubani
Okay, mina nguNandi uKhumalo Sibongo. uNandi wakaKhumalo. Yebo bhuti. Nandi, namhlanje uzithola ula ohlelweni silungisa umjolo. Okusho ukuthi nawe mhlambe kufanele uzolungisa into ethinta ubudlelwane bakho. Mesingakhuluma nje ngobudlelwane bakho mhlambe ungathi buhamba kanjani njengamanje isimo sakho? Into engingayisho nje bhuti wami ukuthi ebudlelwaneni bami nobaba wasekhaya sishadile. Sesineminyaka sishadile sinobaba, mina ngumama, mama mfundisi ebandleni. Isimo engingasisho nje ekhaya okwamanje ngibona nje siphila ku right, kodwa khona lapho kushoda khona, khona lapho kulekha khona, engingathosisi khona kahle khona. Ngoba ngiyambona ubaba wasendlini ukuthi lezi insuku nje sekunenyanganyana nje kulokhu kuhamba kungazathi angibonisisi kahle hle, kodwa okubuhlungu ukuthi akayibeki icaci, akaphumeli obala. So ileyo nto le ngikhathazayo ukuthi kusekhona nje leyo nto le engayithothisi kahle kutheni khona into engahambi kahle, kodwa ngazi ukuthi iyona kuyiphi. Okay, ngiyabona ukuthi uveza ukuthi zikhona izinkinga ezikhona, it's just that anikhulumi ngazo. Mhlambe ngokujwayelekile nje kwi-relationship yenu mengabe kwenzeka nizithola niba nezinkinga nabantu vela abangakhulumi ngeyinkinga, omunye uvela edonsa abhekele nomunye adonsa abhekele, noma ile khona njengamanje of which awuyazi wena mhlawumbe ubaba uyayazi okuyiyona engazi ukuthi akayimisela ukukhuluma ngayo? Cha, akujwayelekile kanjalo bhuti wami. Isikhathi esiningi ke sithi mesinenkinga cause ngisesikhundleni esiphezulu esontweni enkonzweni. Ngesithi mesinenkinga nobaba asixazululi, noma ngabe kuthiwa sizoyixoxa ekhaya asixoxi iphelele kanjalo nje ekhaya. Kodwa manje ngoba sinomfundisi ebandleni siyakhona ukuthi sihambe siye kubaba umfundisi, kube khona lapha akasibonisa khona nalapho inkinga indlela esiyilungisa ngazo lezo. Yebo. Meaning mengabe niba nezinkinga ekhaya niyazithatha niyozixazulula. Yebo, kodwa siqala khona la egcekeni mase ukuthi mase khamba ke sesiyokhona ekuthenini umfundisi sibone ukuthi umfundisi uzosibonisa kuphi nakuphi. Sibuye futhi kuqhubeke kuphileke. Okay, ongichazele ngoba kwekhaya. Ungathi umuntu kanjani mhlawumbe? Ubaba wekhaya, ubaba oright, ubaba onenhliziyo enhle, ubaba othembekile, ubaba obathandayo abantu futhi onothando. Kodwa umuntu odinayo uma wenza into akangayithandi. Lapho ke anishayisani ngempela, ngisho kanjalo ukuthi umuntu onjalo ubaba wekhaya. Kodwa nje uyaphila, yebo ubaba ophilayo. Okay, alright, I know, kuyazwakala. Namhlanje ubaba ukudinga la kwishow ukuthi nizokhuluma noba u2. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi ucathi uzokhuluma noma uzoveza lenkinga oveza ukuthi khona ekhaya kodwa ongazi ukuthi yini noma ulindele noma yini angasayisho osukwini namhlanje. Engingakusho nje bhuti wami ukuthi bengingalindele lana manje uyangibona nje ziyangidumela ngempela bengingayilindele into kanje ngempela. Ikakhulukazi futhi okuphuma kuye ubaba ngoba ubaba umuntu ongajwayele izinto ezikanjena. Umuntu othi mediniwe ekhulume nje ekhaya kube ukuthi mase ungalungi kahle sahamba siya kumfundisi. Kodwa manje lokho okwenzakalayo kuyangithusa, ngibona camera, ngibona yonke into, ngiyathuka ngifuna uqamba amanga. Kodwa ngeke ngize ngithini, ngilindele namangabe yini. Ngiyabona ukuthi lokho esiqala i-conversation yethu igama lababa umfundisi liloke lingene. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi ubaba umfundisi usefana nelunga lomndeni ngoba uhleze ekhona nokuxazulula inkinga ekhaya. Ngasho ngithi ubaba mfundisi sekuwumuntu nje ufana nokuthi uma sekuyilokhuzane yethu isikhali sethu sokuthi uma kuukuthi sinezinkinga ekhaya ngaso sonke isikhathi siyazi ukuthi namangabe kuthiwa singayixoxa mina nomnyeni wami inkinga yethu izophela nje ngaleso sikhathi lesekhaya, kodwa angeke izi ukuthi iphele ukuphela, kuzodingakala ukuthi size sigcine sesifaka umfundisi. Ngoba into engayisho wena bhuti wami ukuthi leya muzi lo wasekhaya siyakholwa futhi sikholwa kakhulu ngaso sonke isikhathi into esiyenzayo ngesijabula ukuthi ibe noNkulunkulu phakathi. I know, kuyazwakala kakhulu dadewethu. Njengoba uready ukuthi ubone ubaba wekhaya, naye uready futhi ukuthi eze kuwena uzokhuluma naye. Njengoba ubona la ithimba ke leli sisebenzisana nalo bazokwenza isiqiniseko ukuthi noma yini eyenzakalayo but usafe wena, usafe ubaba, sizolungisa la ngoba asile kule ekhaya kodwa sisuke sizolungisa izinto eziningi ezahlukene. Ngezwe bhuti wami, kodwa ke hayi iyangithusa ke lephunyelwa kanjena. Hayi. Kodwa akusenani, ngizolindela namangabe yini. Yani
Uyabona-ke nawe umbukeli ukuthi udaba lethu lihamba kanjani namhlanje, but-ke ngiyathemba ukuthi nawe njengoba ubukeli ulapho ngasekhaya uyabona ukuthi kuloke kuvela ukuthi le khaya yikhaya ekukholwayo kulona, le khaya yikhaya umfundisi angenile kulona. But mina ezodlala matifana ngidecide ukuthi mhlampe okwamanje asiligodle igama lamfundisi, asiligodle futhi negama lebandla, ngoba sazi ukuthi amaphi amabhomu ubaba eza nawo, asazi ukuthi iziphi izinto ubaba afuna zikhulunywe la. So sizothi siyafuna manje ukwazi kumama ukuthi bakhonzaphi, ubani umfundisi, kanti mhlampe kunezinto ezizophuma ezizo-affect-a ibandla ziphinde futhi zi-affect-e umfundisi uqobo. Into ezosiza nje, hlala wena ungayindawo sibone ukuthi indaba yabo ihamba kanjani, then emva kwaloko mhlawumbe sobe sesiyabona ukuthi bakhululekile ukuthi bakuveze konke esizobe sikhuluma ngako. Njengamanje ithimba lethu liyahamba liyolanda kubaba limlethe la mase siyayiqala indaba yethu ungayindawo. Good. Hamba kahle mfethu. Siyaphila njani mnewethu? Hayi, lesikhala kusizi. Sikhona. Siyajabula mntababa ukuthi usibhalele kwishow uphinde futhi ufike. Yebo, nami ngiyathokoza. Mfethu kunjengesifiso sakho. Uthe asikulandela umama nangu mfethu, samlanda sambeka la sinaye njengamanje. Yebo. Ngithe nje ukumhloma ngimbuze mbala. Mhlambe-ke angeke ngikuhlome nawe ngizwe ukuthi mhlambe iy'mpendulo zenu ziyothi ayifane yini noma mhlambe kunokwehluka okukhona here and there. Mfowethu, asiqale nje ekuqaleni. Mhlambe bongangichazela umama, ungamchaza njengomuntu onjani, usamchaza nini? Ngabe mhlambe umama onothando, umama onakekelayo, umama onjani ekhaya? Hey, mnewethu ngizothi ukuqala kwami ukumazi ube umama nje obe nothando, umama nje obe iphethe kahle, isimilo sakhe sisihle nje-ke. Shuthi nje ewumuntu nje bengithobela ngaso sonke isikhathi. Sure. Yeah. Hayi no, kuyazwakala mfethu. Sidluleke kuyena umama, asingene kubudlelwane benuke manje. Senibambisene ubudlelwane bakho nomama njengamanje isimo sabo ukubona buhamba kanjani? Hey, futhi kuyacikizela kubi. Kubi impela engakuveza nje futhi kafushane ukuthi akusefani nakuqala. Yeah. Izimo seyijikile nje. Kuningi nje engingakuchaza mfowethu okungangenamisi neze kulolu thando lwethu. Mfethu siseme ngabe sikhuluma nomama waloke eveze njalo enkulumweni yethu ukuthi nabantu abakholwayo, nabantu abathi noma beney'nkinga bakholelwa kakhulu kumfundisi. Mhlambe lokho aku-affect yini ikhaya ukuthi anikwazi ukuyilungisela nini iy'nkinga, kodwa njalo nihlezi ngifuna umuntu wesithathu njengoba nenzile namanje kukhona mina phakathi kwenu. Hey mfowethu kulukhuni mangingathi mina kwezinye izinto ngingayilungisa ngesingami nje. Kodwa-ke ngithe-ke ngoba ngiyazi ukuthi isiZulu sithi njobe ithungelwe ebandla, ngabe sengithi-ke nje hayi udaba ke ngizolidalula mhlambe kwabaphambili, mhlambe bezame ukungilungisela njengoba ngibhalele kilo lolu hlelo. Okay. I know. Mfethu ngoba usukhona uzokhuluma nathi mhlambe awuke usitshele kabanzi ukuthi yini ekwenze wazi wa-decide ukuthi ufune thina singenelele ukukulekelela ekulungiseni ubudlelwane bakho nomama. Yini lo kade ungayiboni kahle? Shuthi nje kafushane njengohlelo ebengeke ngilibuke lixazulule iy'nkinga zabantu kwezothando. Shuthi nami ngibese ngithi angibhalele kilo lolu hlelo ukuthi mhlawumbe nami lingangilekelela ngoba sengibonile nje kaningi libalekelela abanye abantu. Yebo. Okunye okwesibili-ke umama kushuthi kamuva nje ekushintsheni kwakhe ubese ba umuntu ongathi kwezinye izinto akasakwazi ukuthi aboniseke. Waba njengomuntu nje angathi akasangizwa nje kahle. Ngase-ke ngibhalela-ke kulolu hlelo ukuthi nami ake ningilungisele nayo inkinga yami. Mhlambe uqale nini ukubona ukushintsha kwamama ukuthi useshintshile manje akaseyona lento ekade ngimaze yiyona? Hey mfowethu, ngiqale ngonyaka odlule ukulibona nje ushintsho olukhulu. Ngiqale ngonyaka odlule cishe ubusuyophela ngoba ekuqaleni kwawo nje izinto besezinhle esahamba kahle. Kuningi nje engingakuchaza mfowethu nje ake ngisho kanjalo kwamanje. Okay. Ngiyabona mfethu ukuthi kuzona zonke noma kuyona yonke imibuzo engithi ngikubuza bona ukhathazekile ngoba kuyona zonke iy'mpendulo uqala ngo-A okusho ukuthi mhlawumbe sekunzima kakhulu ekhaya. Hey, kube kakhulu mfowethu kuba uyazi ngempela izinto ayihambi kahle. Mhlawumbe ayihambi neze kahle. yizini-ke lezi ofuna ukuthi uyilungise nomama? Mfowethu nje ake ngichazeke kabanzi-ke mhlawumbe noma ngithi ukukhizika kafushane. Kushuthi onabhuti umama
ukuqala kwami kumbona ngambona njengomuntu owayibukeka ewumama nje onesizotha uthobekile ngangakasonti ke mina sathandana futhi kuthe kuthandaneni kwethu ke wabe seba umuntu ke obese nginxenxele esontweni lakhe ukuthi ngingakuhle mangathiwa ke siyasonta sonke. Ngiyaxolisa nje ukuphazamisa. Uma ngabe umbonaphi? Umbona enkonzweni esontweni noma umbona izintombazane yesonto noma ubona nje intombi? Angabona nje intombi. Sahlangana nje kwezinye indawo. So ke ngase ngingena ke mina esontweni labo, hayi ngasonta nje futhi ngayithanda nenkolo yabo. Duku kwajika nje esikhaleni. Kushuthi la esontweni ube nesikhundla esithize. Kwabe sekuphoqakala ukuthi kube umuntu okufanele ukuthi ngimshade. Ukuhlonipha leso sikhundla sakhe akabekwe kusona ngoba abantu imvama abakulezo ikhundla ngokwalelo sonto ba abantu abashadile. Izinto nje zenzeka ngokukhulu kwaqa sashada naye kwakuhle. Nishadiswa khona ngaphakathi ebandleni? Empeleni lento yahlanganiswa ngokwebandla. Yazi yagcina isiphelela ke khona ke ekhaya sashada ke nje kwakuhle. Okay. Izinto nje zajika nje emva kweminyakana nje cishe emibili. Eseba umuntu osevama ukuthi abe nama meeting esonto ake ngene ngezinye izikhathi mhlambe ebusuku ebe umuntu nje kwesisesikhathi mayibuye emsebenzini ebuye ehlale njalo ethi ukhathele. Ngingasakutholi nje ukujabula ngokwenele ekameleni. Lezo zinto zawuthunaza kakhulu umqondo wami. Okay. So mengabe uthi meyibuye emsebenzini akhale ngokuthi ukhathele, shithi uyena umama obuyela kuwena, wena usuku usekhaya, yena uyasebenza, wena ngasematohweni mhlawumbe ekhamba kanjani? Because ngizwe i-statement sakho uma uthi uma ebuye emsebenzini like ubuyela kuwena ekhaya. Kushuthi mina ngumuntu obamba itoho leli ngempela ngokuthi impela kuyaciciza ngempela kanti uyena umuntu osebenza kancanywana. Ngakho ke kushuthi ubehlala njalo nje isikhathi esiningi mayibuya ebe umuntu ohlala ekhathele engavumi noma ngimthindi. Manje ke ezinye izinto nje zingiphathe kabi. Kuningi nje ngingakubala mhlambe mase siqhubeka nodaba. I know, mfethu ngoba ngiyabona ukuthi indaba yakhe serious futhi inkulu kakhulu. Mhlawumbe angishenxe mina njengamanje. Ngikuvumele ukhulume nowakwakho. Sengiyongena ke la kumele ngene khona. Uyena uNandi lo ungakhuluma naye. Yebo, sawubona ma. Yebo baba njani? Siyaphila. Ngiyazi ukuthi uzophatheka kabi noma uzomangala ukuthi kungani ngikuthathe ngizokubeka la kule nkundla. Hayi kuyangimangaza impela baba ngifuna uqamba amanga namanje nje ngisashaqekile ngazi ukuthi kumele ukuthi ngithini kodwa ke ngizozwa kuwe baba. Inhloso nesizathu umntakwethu ukuthi ngoba bengifuna ukulungisa inkinga yethu othandweni lethu emva kokuba nje sesishadile nje kwaba isikhashana nje izinto zabuye zacikiza. Manje kwezinye izinto bengiyaye ngibone ukuthi kungagcine nawe kuba umthwalo kuwena. Mhlawumbe ungagcina usuba umuntu oba nenhliziyo encane esikhaleni njengoba nawe sewazi ukuthi usumuntu baba kodwa iyona kuyiphi inkinga le sizidala ekuthenini size sigcina sesibuka abantu kanjena baba iyangidida leyo nto leyo iyangithusa ngempela. Empeleni mama ube umuntu ovele wangishintshela esikhaleni emva kobuthando lethu lisaqhubha kahle. So ilezo inkinga ebengifisa ukuthi sizolungisa la nokunye kuzovela mama mhlambe ekuhambeni kwesikhathi ngoba okunye bengiyaye ngisabe nami ukukudalula. Bengiyaye ngisaba ukukudalula nokuthi mhlambe kungagcina kuyenza inkinga iba wesi kakhulu. Hayi awuhlala odabeni baba sengithukile ngempela angisakwazi ngisho nanokuhlala kulesi situro lesi ngithuke kakhulu. Njengoba bewazi mama ukuthi ubumuntu obephuza ukubuya emsebenzini makuthiwa ungenile. Manje noma ufika mhlambe ke ungasakhona ukuthola ukujabula kahle ngokwenele njengasekuqaleni. Futhi izinto bese ishintsha nje. Nothando ongithanda ngalo ngibona ngathi sekuyinto esifadalela. Ngakho ke yikho ngibhalele kulolu hlelo ukuthi abake besilungisele izinkinga zethu kwezothando. Hawu baba kanje uyazi ukuthi wena mesinenkinga ekhaya ke senze njani? Ngiyakwazi lokho mama kodwa bekungaselula ukuthi ezinye izinto siyilungise sisobabili. Kodwa phela baba ubungeke uzuqale kimi iqala kuma uya kulento leyo usuyekiyo njengamanje sengibukeka kuhle kwesigebengu somama. Njengamanje baba ungibukanisa nabantu ngiyakuhlonipha impela mnyeni wami kodwa njengamanje ungibukanisa nabantu. Futhi ngibe umuntu othathekile kakhulu mangibuka lolu hlelo
lulungisa iy'nkinga zabantu nakulezi iy'nhlelo zokuxhumana bengiya ngilibone kakhulu lolu hlelo lulungisa. Manje nami bengicabanga ukuthi ezinye nje zezinto lungakhona ukuthi lusilungisele. Ngiyakuzwa impela baba ukuthi ukhuluma mayelana ney'ndaba zethu esingasakhoni ukuzilungisa ekhaya. Kodwa ngokomthetho angakayitholi ingqinamba ukutheni kahle hle ngibizwe le ndaba baba yini okhala ngayo ngoba njengamanje baba ngikuzwa nje mina ushona emakwamelweni usho ukungatholi ukujabula ngempela angakezwa kahle baba ekuthenini iyona kuyiyiphi lenkinga le engaka baba esikwenza ukuthi uzuphumele ngaphandle eminyango ebantwini. Iyona impela leyo mama mina ngisakutholi nokujabula ekameleni. Engakwazi ukuthi lokho kudalwa yini. Okwesibili nje ngisho noma kuthiwa ulethe ukudla umuntu obevama ukukhothama aguqe awusakwenzi konke lokho useyayungilinde ngiphume usale ukubeka etafuleni bese uyaphuma uyahamba kuningi nje engakubala. Ngokomthetho wena baba ngendlela engibona ngayo ngazathi ugqilela leyo nto leyo baba isafana nokuthi inhlonipho. Umthetho wakho baba umbizele ekuthenini inhlonipho yami isiphelile noma kwenzakaleni. Nayo singasho ukuthi ezinye zezinto ngiyibona seyifadalala. Kodwa nje okunye nje uthando nalo seliphelile awusenalo uthando lami mangithi ngiyakubuka kusefani nasekuqaleni. Awu baba kodwa into leyo besingayikhuluma nje ekhaya silungiseke futhi nawe baba uyazi ukuthi ukhona ngisho nanomfundisi esiya kuye mase siqakekile ekhaya uyazi ukuthi ekhaya siphila ngendlela yenkonzo kodwa manje kuyangimangaza ke lokho kwenzayo baba. Ayikave ngingafani nawe bakithi baba ngifuna uqamba amanga ngiyaxolisa impela. Belingeke lilunga udaba lomfundisi. Belingeke udaba lomfundisi ngoba unani baba umfundisi? Kukhulu mina engakuveza ngalomfundisi wenu. Baba umfundisi wamninda nje ufuna ukumninda nje uyamninda kodwa mengithi ngiyabheka baba angiliboni icala lakhe mina osakhulume ngalo nokushoyo. Cishe uke waqaphela nje kafushane ukuthi mina sengumuntu osekhetha ukuhlehlisa inyawo esontweni angisewuyena umuntu osemningi esontweni. Ya nakho lokho bekusangidida baba ekuthenini uyabona namhlanje ngiyabona ukuthi sekuyaqala kuyaphuma ukuthi kahle hle inhloso yokuthi usale endlini baba mengihamba ngiye esontweni omubi baba uyangena ungena kanje ngokuthi wena baba uyasala mengiye esontweni ngiphume ngiye esontweni mina. Bese ngeke ngicabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi ezinye zezimfundiso enifundisane nodwa nina nomama manihlangene. Emva kwalokho nje wangishintshela nje esithubeni. Angiphindanga ngakuthola ukujabula kwezothando. Awu kodwa baba besingayikhuluma le ndaba le besingayikhuluma ekhaya hayi kanje baba njengamanje uyangihlambalaza ikakhulukazi baba ngisibonele sihle mina emphakathini ngisibonele esihle ebantwini mina ukwazi ukungena ekhaya egcekeni omama bezokhalela kimi baba kodwa manje masuthatha isinqumo esinje angisiboni baba sifana nawe lesi sinqumo leso sithathile baba mina ngangize ngisole ngithi kushuthi ufana nempisi embethe isikhumba semvu mawuza kimi ngoba kokuqala ke lokho futhi manje cha umendo wawuhlonipha wena usafika kwashintsha nje esithubeni kwavela olunye uhlobo lomuntu ebengingalazi kwasekuqaleni obungazange uyikhombise uyilona ekuqaleni kodwa baba ngendlela uyabona nje baba khona into engishayayo la ngezwe impela ukuthi uyakhuluma ekutheni mina ngisafani naqala kodwa yabona sithinteka umfundisi baba ngikuzwa nje kunolaka uyashintsha nje baba uyashintsha ukuthi kungani kangaka kodwa manje angitholi imbangela yokuthi kungani baba umfundisi ungamzwile kangaka baba futhi enye into engidina kakhulu namama esikhathini esiningi mase sixoxe even noma sisekameleni kancane lo mfundisi wakhe akapheli olimi awu baba siphila ngezi lento engiyibonayo nami siloke siqala iconversation nomama ubemfaka umfundisi now we are here still umfundisi sangena in the meantime wena uthe kunezinto ongathi ngabe uyiveza noma uyikhuluma amabhomu ongawaveza ngomfundisi ubuqonda ukuthini ngalokho because uyabona ukuthi umama uyampraise umfundisi kancane umfundisi uyangena then when sikhona amabhomu noma khona amahlazo noma khona izinto but ngalamabhomu lawe engakawezwa hayi baba usho yini inhloso yakho ukubhalela uhlelo ubufuna ukutshela umama abe aware ngomfundisi noma ubufuna ukukhuluma ngomfundisi noma bekwenzakalani because sobabili mina nomama siyabona ukuthi inkingo onayo kahle kahle inkinga ethinta umfundisi so aze waphuma nasebandleni ngoba umfundisi uphumise kabi yini lenze umfundisi owenza ukuthi ubone ukuthi hayi no angimfuna la hambe khona umphathi wohlelo bese ngiyeke ngibe naneminye imidlinzo ukuthi kushuthi kukhona okushaya amanzana phakathi kwabo nomfundisi ngoba kuningi nje okunye engake ngikuveze kodwa manje sekufika ukuthi angikuveze mnewethu kuveze kunengane esiyitholile ngonyaka odlule cishe mangicabanga mhlawumbe inenyanganyana mhlawumbe iyohlanganisa unyaka ngizela le ngane mangiyibuka iphuma umfundisi ngqo yonke into
Shwele baba manje sinakade. ngibese Kahle ngiqhathanisa baba. namphathi Kahle-ke wohlelo baba. mana musungivana Baba. musungena olimini Kahle ngibese baba. ngiqhathanisa njengomphathi wohlelo ngibuka izinto akazenze ekhaya ngibuka nalolu daba likamfundisi olungapheli olimini Indlela Kancane ongibona kancane ngayo lena njalo, baba ekutheni kancane ngathi kancane ngicabangela into njalo enjalo. uye emithingini nomfundisi naphakathi kwamabili ebusuku ebuye mhlambe ngo-1 ebusuku bengimangala ukuthi lama meeting akeqhamuke ngisho ebusuku kanje awani nesonto Kodwa indlela mhlambe baba ubonga ngayo zonke lezi zinto lezi engizenzayo mina empilweni yakho. Akuyona indlela- Ngicabangela baba ekuthenini mina nomfundisi sesingasuke nje siqhamuke nento kanjena. cha lalela yabona mina akuzona izinto okungathiwa mina ngibonga ngazo lezo kodwa okubi nje uyazi ngiyakugxeka okuhle ngiyakuncoma wena nje iyona into engidina nje iyanginyanyisa yezwa into Baba ngathi ngeke ngihlale iyanginyanyisa. ngingaliphathi igama lika baba umfundisi. Umfundisi uyamazi baba ukuthi uyingceki yenkosi. Uyamuzwa baba? Njengawo wonke umuntu. Uyamuzwa mphathi Okay. wahlelo namanje usangena lo mfundisi Umfundisi ungathi ungena kakhulu. Ubaba usola nanokuthi ingane eyakho umfundisi cause uthi ifana naye straight. Ngenza mhlawumbe ukuthi umfundisi akagcinanga ngokungena phakathi kwenu uphinde wangena mhlawumbe. Ay mina bhuti leya ngakayizwisisi kahle ngempela nanokuthi ubaba futhi lento le uqhamukaphi nje nayo akakakusho ngisho nanalokho esidukudukwini nje yena useqhamuka nje usethi gidlabeze umfundisi nelokhuzane Ingane emva kokuba isinesikhathi eside iphila isivele manje iyafana nomfundisi. Uthe amadleba umfundisi umzimba wayo umfundisi. Ukupho kunye okhala ngako. kuningi nje baba kuningi ngisho ikhanda ukuma umfundisi ngqo manje iyona into engigcina yabo uma ngimbuka lo mfundisi baba Abantu bona bathini mhlawumbe ungathi uyazi mphathi wohlelo ngisho abantu endaweni yazi mangiphethe ingane bavele beyibuke becabanga umfundisi Ayi baba Bethi ingane mina baba yazafana uyangithusa ngifuna uqamba amanga Yi- angifuna uqamba okunye nje. uyangithusa ngempela wena baba phela Thula lalela phela. awusafani nenyoka uyinyoka baba sonke lesi sikhathi nje Ubani uthule inyoka? nento engaka Inyoko Sisendlini baba. Inyoko sisendlini ndawonye sihlala Inyoka, embhedeni inyoka. owodwa mina nawe kodwa imani Lalela, namhlanje uzongitshela hey. ekuthenini khona ingane oyangaphandle inyoko hayi baba Baba, ngeke uyangilalela, ngeke uyangizwisisa. ngeke baba Inyoko, no. ngeke baba okokuqala nje baba lalela yabo uma ubungene baba Weqile ndini. okokuqala nje usukhipha amagama engingakaze ngize ngiwezwe mina empilweni yakho baba wakhipha bekufanele lawo magama ngiwakhiphe lawo. ukugonyuluka qilindini Oh kwaphela ukukholwa kuwe Bekufanele- baba kodwa kushonephi inkosi yami Uqedwe awungenelela wena, inkosi ngalobuqili yami bakho, uqedwe Ah, wena. baba kodwa usungazi usho kanjani kukufanele ukuthi ngisho Ngiphambi kanje kwabantu, wena baba. ufane nempisi embethe isikhumba semvu la kimi baba yonke lento lokhuluma ngayo awunasiqiniseko sayo nginesiqiniseko yaboma ngathiwa siyayilanda mphathi wohlelo lengane siyithatha siyibeka la uzovela uyibone ukuthi umfundisi ngqo inkinga ngimazi bese umfundisi, bese lapho simtha- ngangifundela bese isithombe. simthatha kumfundisi angazi ukuthi umuntu ozobusisa lolu hlelo uzofika ubone kodwa mina ukuthi bhuti ufana wami yazi nomfundisi ukuthini uyangixaka ubaba isikhathi eside kangaka ubhizi sihlele endlini silala embhedeni owodwa uthule nje nesimanga sento engaka maye ebona ukuthi ehambe emhlabeni ngaphandle ke oyiphumisa indaba engako wazi kahle ubaba ekuthenini yonke into mesinenkinga endlini wazi kahle ukuthi siyahlala phansi masingaphezulu kwethu sifuna owesithathu ubaba umfundisi sihlala Inkinga umfundisi mekangena kubuye engathi ungena yonke indawo because kuyimanje kuyasolakala ukuthi nengane yayo ingako baba engasamfuni umfundisi phakathi kwethu mfowethu bengihlezi ngidukuza oswini ngihlezi ngiyibuza nje ukuthi ngizokwenza njani bese ngikhathele kulo ngibhongela emswanini ngenza ngathi izinto zihle othandweni zibe ibhede zamanyala Okay. la Kodwa- wenzayo angibuze wena mama Eh. ubudlelwane bakho nomfundisi buhamba kanjani noma yini le ngaka yenza ubaba azasola izinto ekanje ube honest because yabo manje ukuthi uphambi kwabantu ubukaniseka nabantu kumele ugeze igama lakho kumele ugeze igama labumfundisi at the same time kumele uclean futhi umuzi wakho so indaba yakho nomfundisi ithini into engingayisho wena bhuti wami indaba yami nomfundisi sinesikhathi eside nomfundisi sisebandleni ndawonye umfundisi bekuwumuntu ebekhona empilweni yami engakaqhamuki even ngisho naye ubaba empilweni yami ekhona enzani empilweni yakho umfundisi umfundisi bekhona empilweni yami futhi bekuwumuntu esithi mekuwukuthi nginenkinga ngikhona ekuthenini ngibikele yena umfundisi futhi nasebandleni bese bengithatha njengomuntu baze bagcina sebengibeka esikhundleni ubaba ngaleso sikhathi bekudala singakazani ngisho naye ngingakacabangi ngisho nanokuthi kambe uyokeqhamuke ubaba nje sitholana naye etown ngise-Shoprite naye uzothenga hawu siyatholana sa-introduce-ana ngiyamtshela ubaba ukuthi hayi engibuke ngithande
engitshela ukuthi ngibuke ngumama ohloniphekile, ngingusisi ohloniphekile, ebuze ukulokhu nalokhu ngami ngimazisa ukuthi hayi mina-ke ngumuntu okwenze inkonzo kakhulu. Ebe nesifiso sokuthi ngelinye ilanga uyafisa ekuthenini ngihambe naye ngenkonzweni ngimtshele ngithi hayi anginankinga. Wadonseka kanjalo-ke ebandleni, baqala bamazi-ke ngesimo sokuthi vele mina ngase ngiyiphambili ngokwesikhundla esontweni. Umfundisi lo ngazana naye nje, umfundisi sekunesikhathi eside sazana naye umfundisi. Khona okunye engicela ukukuveza baba. Yabona lo mama ubenganqeni ngelinye ilanga ukuthi makuphekiwe evele kube khona ukudla akakupheke eceleni, akupheke kahle nami ngihlale ngilindele njengendoda ukuthi ngizodla kahle. Ekugcineni mase ngizwa uthi ukuhambisa ngumama mfundisi nakuleli uthi ukuhambisa kubaba umfundisi nakuleli thimba leli akasebenza nalo la phela bhuti wami yabo lokho akakushoyo ubaba. Khona kuyobe kubeka Indlela bengakudli konke lokhu kudla lokhu ebekudliwa noma ebethi indlela wena bhuti wami esiphila ngaye ekuqaleni ubengakwenzi lokho. Noma ngabe imuphi akwenzanga ngani pho eqaleni. Noma ngabe imuphi yena yini qhamuka nokudla ebandleni, hayi ukuthi ngoba nakho kuyimina ngedwa. Noma ngabe imuphi umzalwane ebandleni uyaqhamuka nakho ukudla, kukhona ama-gifts okudle waphethe. Kodwa yini ushintshe kanjani uqhamuka usushintshe egcineni ekuqaleni ubungakwenzi izinto esahamba kahle? Okay baba, ngizwile ukuthi uraise indaba yengane osola ukuthi mhlawumbe iyafana nomfundisi, noma osola ukuthi kungenzeka ukuthi umfundisi khona into ayenzile ukuze ingane kube ngazi ukuthi eyakhe. Yini koboyifuna from lapho? Wena mhlawumbe ubufuna ukuthi nenze i-DNA nomama, noma ubufuna umfundisi akhulume iqiniso, noma ubufuna yena umama uqobo akhulume iqiniso? Yini kade uthi uyayifuna ngqo kahle kahle? Abona bhuti, ngokwami nje bengifisa ukuthi nalo ulibofuzo silenze ebese-ke naye umama eyivumele ukuthi ingane makungayona eyami asho ukuthi akuyona eyami. Naye lo mfundisi akhuluma iqiniso ukuthi makweyakho ingane yakho, ukuze ngazi ukuthi ngiyakhululeka. Ongcono ngiyobheka omunye umuntu ozokhona ukumelana ney'nkinga zami, ozokhona ukuthi futhi sihlale kamnandi sijabule njengoba baba ngeke ungitshele ekuthenini wena ungitshele ekuthenini wena baba ungathi udinga i-divorce nje ngento engatheni, ngento ovele wayithathela estradini ebantwini baba wayiletha la egcekeni ekhaya. Okay. Hayi baba ngeke. Uyabona nje bhuti wami into engingayisho mina wena bhuti wami ukuthi ngoba ngiyambona ubaba amaphapha phezulu kakhulu, sengingasakhulumi-ke naye ubaba. Ungixolele baba, sengingasakhulumi-ke naye ubaba, ngikhuluma nawe bhuti wami. Uyabo bhuti wami, ijeni engiyihambile ngisebandleni lami inkulu kakhulu ngale ndlela eyisimanga. Ngilapho ngikhona namhlanje akusikhona ukudlala ngethu ukuthuku zami ngamandla ami futhi. Uyazi naye ubaba ekuthenini uma ngendlala itafula ngiyalendlala liphelele endlini. So ubaba efika empilweni yami wafika vele besinakho lokho. Sengisula icala la, sengiyalivuma icala lokuthi ufika vele ubaba sinomfundisi bese sinabo ubudlelwane. Kodwa ubudlelwane bethi yize noma bebingasiyo leyo nto leyo ekuthenini sengaze sigcine sesabantu abazisa abazolana ekuthenini sinobudlelwane. So when you are saying wena nomfundisi benintshontshana noma benithandana noma benithanda? Cha bhuti wami besingantshontshani ngoba umuntu baba ebengakafika empilweni yami. Ubuthandana nomfundisi before? Yebo, bengithandana nomfundisi before ubaba. Yayibonaka lento ukuthi lento akayenza kumfundisi uyenzile nakimi namhlanje. Obese-ke mina ngilahla iy'nkomo zakithi, ngalahla amandla ami ukuzabalazela lento le engizama ukuyisho wena bhuti wami ukuthi ubaba ufike before mina vele bese ngizwana naye umfundisi. Futhi sinomfundisi sikuthola ekuthenini nje ngikhulwela ingane yakhe vele usehambile wayokhokha ekhaya. Akusekho lula manje ukuthi konke lokho sikhoxise sinomfundisi, sibe sinomfundisi sesingimboza-ke ekuthenini cha asingimboze ngoba phela umyeni wami ngiyamthanda. So nimboza le ndaba nobabili nomfundisi? Yebo. Kahle kahle uyavuma ukuthi ingane eyamfundisa kuyona yababa? Yebo ngiyavuma. Bese ethi angikhululeke kubastard uthini wani? Kahle baba. Ngiyeke mfowethu. Ngiyangishaya. Baba. Kahle baba. Man, ngicela uhlale phansi Kahle baba. Ngicela uhlale phansi ngiyakwenza lutho. Baba, asisile ukuzolwa lapha mfethu. Asisile ukuzolwa mfethu. Ngiyazi ukuthi umoya wakho mfethu ukhathazekile ngey'ndaba oqeda ukuzizwa. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa kodwa-ke ake ngibuze mfowethu ungamxolela kanjani umuntu ongakwenza kanje wena?
ake sithi nje inkulumo noma indaba ibuya ngakuwena ungamxolela mina kanjani abafo ngeke ngimxolele but uchaza ukuthi lento eyenzeka ungakafiki angimdefend futhi baba hayi ukuthi mhlawumbe ngiyakudelela ngiyakweyisa angikweyisi ngalokho baba isithunzi sakho kuseyisakho nje engingakwazi-ke manje ukuthi lesikhathi asispendayo nomfundisi ungekho benzani ngoba phela once wezwa mfethu engathi ngaloku uphindile ish mfowethu yazi ngithe mangithola mfowethu ngathola ukuthi isikhathi eside lo muntu lona okunye futhi akangitshela ukuthi usebenza naye umfundisi la asebenza khona mina kungicacele ngokusobala mfowethu okunye kwesithathu sezongeyisa la ngicela ungixolele baba njengoba bengishilo baba ekuthenini wawungakafiki ngisho mina angikwazi mfowethu ukukuxolela kodwa baba kanjani wawungasho ngani ukuthi bastard ukuthi ingane akuyona eyami awu ngiyaxolisa nkosami ungibathisa amanyala angaka ngiyaxolisa baba iphutha lami ngiyalivuma baba ngiyalivuma futhi bengicela nkosami ukuthi baba namandla ami okondla lengane lokukhulisa ingane kanti ngikhulisa ijazi la ungixolele baba ngiyaxolisa kakhulu ngicela nje ukuthi uxole baba uyithole inhliziyo uyithole nje ukuxola enhlizweni yakho kodwa kofuna sihlukane ngeke baba phela kuze kwenzeke ungathi ngeke phela yami inhliziyo le umfundisi uzothini baba ngoba lento le isenzeka yenzeka sizohlukana bastard sizohlukana ubuyele kuye lo mfundisi njeni lo awu baba benginganani-ke benginganani-ke nje baba sikhulumeni sonke-ke sekukhona nomfundisi-ke okunye ngifuna ukwazi ngeke ngiphinde ngilibhade esontweni la ngakuphinde namhlanje nje ngifuna ukuthi ngidilethe yonke into engiyakho ufike uzothatha wonke udodi wakho lapho amavutsulu lakho lapha ekhaya awu kodwa baba ngcono ngiqhubeke ngihlale noma ngaphela unyaka kunoma ngihlale nesikhohlakala esinje awu ngicela baba ushola ukuthi baba ayikho into ezolungisalenta ayikho awu baba ngicela intethelelo baba intethelelo amanyala ngiyacela baba ngiyacela baba ngiyaxolisa kakhulu ngiyazisola futhi ngiyacela ukuthi uthole inhliziyo ngiyacela baba iminyaka emingaka baba sindawonye uyipetulile inhliziyo yami lo muntu lesikhohlakala ndini lesi uyipetulile mfowethu emoyeni angimnandi ngempela ngazi ukuthi yini eyothoba lokubuhlungu obungaka enhliziyweni yami umuntu edlala ngazi ukuthi ngizothini mfowethu wami ngempela ngoba iqiniso usulitholile mhlambe okunye sokwazi ukusikulungisa eceleni ngendlela esingakulungisa ngayo dadewethu nawe isibindi sakho sokuthi ukwazi ukukhuluma le ndaba phambi kwekhamera ukwazi ukutshela nobaba lento uqala ukumtshela siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu ngahlala phansi ubaba uzokuhambisa ngendlela yakhona mfowethu ngiyakuzwela mnewethu ngiyakuzwela kodwa-ke kuyababa impela mfethu kodwa-ke angazi noma uzogwinya noma uzodedela uqhubeke nomama yini hayi mina ngiyofuna ukuthi mfowethu okungcono ngithole omunye akahambe uyobona ukuthi wenze njani empilweni akahambe nami ngizosala ngiyiphilele ngendlela yami akahambe hayi ngathi phela kabuhlungu-ke i-episode yanamhlanje silungisile noma liphumile iqiniso kodwa ekuphumeni kwalo iqiniso ungathi futhi-ke ubudlelwane abusekho okubuhlungu kakhulu ukuthi labantu bebeshadile khumbula ukuthi ubaba ukhale ngokuthi umama upetulile umoya wakhe kanti nomfundisi wayempetule hayi no asiyeke leyo sizoba personal kanti manje kusashisa nala sikhona phela usawoti akumele siphele siwufake nje kumele si-check ukuthi kuhamba kanjani otherwise ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare i-channel yethu ngizwile ukuthi sinabantu abakholwayo singabamba izandla sikhuleke nanguNkulunkulu seniyohlanganiswa yini uNkulunkulu kaMatifana sihawukele ngabe senze njalo-ke izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe uhlangabeze kwe-episode elandelayo kakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde